Hey, wow, bashana. Kushobile wobashana ibhemile. Wayizamazamisa umuntu izwe eyedwa ubashana. Leshomngalika ithebeni mne wethu idombolo umshana kamalume. Womshana. Akhala umkhwanazi wathi eminyakeni eyadlula wobashana khishwa ngoba kukhalwa kuthiwa hey iphekula sikhuni leli laliwi intelligence embuthweni uzosibopha lo muntu asiqede bamcinezela womshana bamsholisa phansi ubashana ay ubashana ibuyile inkunzi malanga wobashana khona ukukhala nokugedla kwamazinyo subile ubasha womshana njoba kwakuthiwa womshana niyokhala niyomangala womshana kukhona abantu asebebizwe phambili womshana womshana kuhlanganiswa ubufakazi ngabo bamshayela ingoyazana manje umkhwanazi kuthiwa hayi ngeke wendoda awukwazi ukuthi ungabopha abaholi kanje akuhlale phansi ibuyekezwe lento iqale phansi ilokho ekhalile inkosi inkwali yenkosi wobashana umthakathi wendaba inkunzi emalunda ithi hayi ngiyasebenza ke manje umadoda ngibhizi ngiyasebenza ubufakazi ngifuna amasamanisi bashushiswa abantu baboshwe ubashana kubi ubashana akukho kubamsana ezweni ubashana isazo sholonto ubashana basopa yo show blam Thuka zensini ubashana abanye bathi phekwa abumkhwanazi abakho baphiwe abanye bakhala ngabaholi babo kubi